muswaka Guqa Blue Nation amahle nasi certificate senja nogodo sinane signature yami la nelogo yenkampani siyabonga ukuthi naba ibranch ehamba phambili ngokwama pre-orders enja nogodo ngicela nishaya ihlombe ihamba ke negusha lakhona hey ayikwazi ukukhala imambane bese uthi ngiphinde ngidlulise nanti isitifiketi somqhele nethawula ine signature yami nayo ihamba negusha layo siyabonga kakhulu ukuthi nibe branch ehambe ukuthe nithole uhamba phambili kuma pre-orders umqhele nethawula ngicela sishayine ihlombe isitifiketi sakhona la igama ke le branch ibhaliwe nesitifiketi igama le branch Uhlomulise njengobona nje Uhlomulise branch angizwa mahlobo okay yes siyabonga kakhulu bafowethu neqhubekeni njalo silindele ukuthi kulonyaka kaziphe ezothi ibranch ke ihambe phambili njengoba ngishilo ukuthi kuzoba ne number 1 2 3 cela shaya ihlombe ngane zakho sondela nje bese ushaya isithombe zinhle ithombe zakho hawu vele bese siqedile hayi bazo back up kodwa ngicathi bese kade beqale beshutha apho ine fresh light lelo kuzana sondela nje thuthana ifoni yami mina ithomba ngithembi ithomba sazoyicela ngizocela nje nibuye nonke ngala nime nje masihamba ngala bese charge isithombe sonke siphelele oza khwele ebhasini charge niqala lapha semnyango nize ngala sishaya isithombe ngeke awushaya isithombe